Shab. Ya. Phela igama phela. Igama nguMessi. Messi. Oh, hlala la ekhoneni. Ngiyakhumbula ngibona usasemncane. Mina ngihlala la yabo bengisendazula. Oh. Fike no the last ya. Oh, lwana. Akazi lokutshela ngami. Ngayibhela yabo. Sithi ukuthetha later on ntambama. Or like ufake kweyami la iPhone. Yabo? iPhone. 14 Pro Max. Hey manje umuhle mangela. Yazi ngakuthatha wena nguseGoli. Oyize okonje numbers endiqala ngo263. Oh, okay. So ngakufonela anytime. Anytime. Umjida olayo kodwa. Hayi. Awona jambas. Ciao bana. Kanti abafana balaba liphatha kanjani kanti? Laba babe becela ama-hug lama-kiss Kuphela. Lalela bhekile mina ngifuna ukuthi ngibe ngumacala wakho fandiwane yabo ngikuphathe kahle ngikufundise isikhanda lawe yabo uthando lwaseJozi. Lalela into engizokwenzela wena mina ukuthi ngivayi ngispana la endazula ngenza imali ngikuthumele ukusunqanda ipassport angithola. Ya, awuthembi. Awulalela, shothi abazali bengavuma kodwa. Ya, bavuma ngitshela ukuthi ngiyakunganela. Oh, yabo. Batlalela phela kulenye inkade ngiphathele yona yabo. Kuthi ngudlise intombi yabo. Ngawakho Wonke lawo. That's not all baby girl. Lalela mina ngithe mina ngiphatha kahle angithi ngifuna ukukubonisa manje uthando lwami yabo. Idrinka ku TV. Yes baby girl. Trust me, ungithembe mina. Ngiyedwa. Yeah. Wena into ongayenza ukuthi ngiphathe kahle more ntambama yabona indlela ku left. Ukunokho ntambama. Ngeke kunokuningi lokho. More baby girl. Ngiphatha kahle. Wenzele izinto ezintofonto. Ngikutshelile ngathi isikhanda labo. Mina ngimacala wakho fandiwani. Ngibonisa iJozi, ngibonisa amalanga. Ngiyamthola. Yabona. Yeah. Ya. Ngishawo. Njani enjiva? You know la ukuthi lana iyahlanya. Mina ngangitshela kodwa ukuthi ungenze njani. So vele la yenza. Yeah, you know ukuthi eze angizoshaba. Mngani. Bengihlanza sisekuseni yena ngazi ukuthi yini. What if you are pregnant? Pregnant? No. You are pregnant. I don't think so. Dinga i-test. Yeah, ngizodinga i-test. But ngiyakwazi ukuthi angikho pregnant. Dinga i-test. Ngizoyidinga, relax. Sengiworried mngani. Ngishawa. Okay, keep me posted. Okay, alright. Bye. Thanks. Zwana Themba, angazi kuma ungiblockile kumbuyenzani ishaparapha zakho zenze goal khona ngapha. Angazi ukuthi ufuna mina ngiyenze ndesisoneso, okay? Kunini ngikutshela ukuthi lesisu lokhu ungiignore, ungiblockile okuhamba angazi. Ngicela ukuthi uphendule ama message wami, please. Ngiyeza Themba ungiblockile. Kunini ngimfakela ama-audio ngiyafona number yakhe ayingeni. Amgcine sithi yena sisegoli uzangifakela imali ukuthi ngilandele angazange wasabambeka wapho ngihamba wabenyamalala nje ngeresi mina ngikwazi ngiyeze ngilesisu ngihamba shona beyithingela ngoba futhi
angisebenzi uyalonza mnakekela ngani ngikwazi ukuthi mina ngenzeni mina sengifuna lokuzibulala kodwa ngikwazi ukuthi ngenzeni alright ngisho ngithela ama-skin Sabuso